Babukeli, sanibonani phela nani nkosi yami lapha emakhaya. Namhlanje ngizokhulukhulumela phezulu phela, ngisedolobheni lapha, sedolobheni ngila ku-number 73 Montaqua Street, ama-premises amasha sha kweMvula FM, ama-premises amasha sha komncwabo uyahlehla Royal Workers Union ikhona la ku-number 73 Montaqua Street. Hayi phela mane, nkosi yami mani, maye ukuvuleleka nje, kukhululekile, nalabasakazi bale mvula lena sebezokhuluma kahle, akusezukuba nale bhizi lena yomsindo. Bese-ke ngithi-ke babukeli, lento yokuthi uthengisa i-Colgate kodwa amazinyo ayedwa, hayi phela ngisalo ngikhuzile bakithi, namanje ngisakhuza, ngiyayicelela nje, hayi Endeke enye into uma ungakuyifunde nje, ngambuka nje namhlanje sengithwele ngisho isigqoko. Ngiyaxolisa phela kwabalindile lapha ekhaya, ilanga nje, ukushiswa ilanga, ngibuye nalo le kangwane, maye kuyashisa eSwazini, sengifune nokuthwala isigqoko. Ngikhona-ke la, sengizotholakala la ngokwama project wami wonke engiwenzayo akhona la, sekuvulelekile njengoba ngike ngasho nakubasebenzi ukuthi inyonyana ama-ofisi wayo yiwo lawo lapha ngaphakathi, i-radio iye-operate-ela ngaphakathi, kodwa nje la ngaphandle, hhayi ngapha nje abasebenzi bonke mabengena nje la bathola i-receptionist ikhona ibalindile, ibanikeze konke abakufunayo, ibanikeze konke abakudingayo. Engingakusho, asiphileni eNewcastle, asifafazeni futhi lo moya wenhlonipho, asifafazeni futhi lo moya wokungabukelani phansi. Maye izolo into engiyijabula izolo, nomkhandlu usuyasonda sondela ulo uthi hayi bo, sawubona phela umkhandlu kade uthukile, phela umkhandlu kade ungangiphileli le nto kumele ngitsheliswe, kade sebethi ngivula iqembu lepolitiki. Cha, angikwenzi lokho, angikwenzi lokho, ngisasebenzela nje umphakathi, igeja phansi ngisalicwilisile. Ngiyawubonga kakhulu umkhandlu wala eNewcastle, lokhu nje okwenzile ukuthi ungibingelele, sawubona, nami ngithi hayi sanibonani, ngiyeza lapho ngizophuza ijuice ngoba itiye liyashisa. Sanibonani, uNkulunkulu anibusise, niphile. Iy'nombolo nje kuseyizo lezi. It's 034 004 0020, 079 624 5893. Yonke into oyifisayo iyatholakala kulezi nombolo, yonke into oyifisayo. UNkulunkulu anibusise, niphile nonke, niphile, niphile enhla nasezansi, ngiyanithanda.